Ya, mina konke lokhu ebengikwenza angiqali ukwenza, adrase ngikwenza iminyaka ngenza lento. Manje ongazi khona abangaziyo abasho kahle ukuthi hawu ngibambe inkunzi. Manje abanye bathathwa ngokuthi ngibambe inkunzi. Angikwenzi lokho. Indlela engiphila ngayo le. Upetrol isisu. Akusiwo petrol wemoto lokhu, sekuyinto engekho. Petrol isisu. Akunamoto. Ya, kubalulekile lokho. Ya. Lokho into engekho nje nalo bafuna bafuna ukuyikhohlisa into engekho kuyigoqa. Uma uthi ngushaya indlela obona ngayo kodwa indlela isimo nami engibhekane naso. Simo ya baba, because nathi besingazi baba ukuthi yona ndlela usiphilisa ngayo le ukuthi ukwazi ugcina dlile, ngakho nathi njengoba sisenza le video sizama ukuveza uxolo phakathi kwabantu bonke laba asebekhalile ngawe, yabo. Yazi ukuthi le ndaba njengoba uyithole phakathi kanje izokudida. Ngizothi ukuchazela kancane ebese kugcineni ngikufakela nje ivideo encane ekuyiyona esusa ukukhuluma noma kuyiyona ecirculate enkundleni zokuxhumana in a way ukuthi yaze yabonwa izingane zakhe lo baba, hawu seziyambuza ebese kuba ukuthi useyasho ngempela ukuthi eyi ndodana kahle kahle mina angisebenzi. Iyona ndlela le engiyizamela ngayo uma ngisuke ngizama kanje kusuke kuyona uma ngisuke ngizama kanje upetrol iyona mali engikwazi ukuthi ngifike nayo la ekhaya. Right bafethu, la kuvele omunye usisi enza story time wathi sekunolunye uhlobo lwescammer, waseyichaza-ke lento le yenziwe yilo baba exactly, yabo. So mina ngibone sengibona kwenye ividiyo shuthi seyamazi lo sisi, hayi wasethi hayi uyamgoqa kanti vele ifoni iseduze, yabo, wase nantu ungaka. Lalela le video bese uyangitshela ukuthi what you think. Yebo, sawona bhuti. Ngiyaphila. Ngo? Uyafana nosebenzisana naye. Sengithi angikhulume mntanami waseToyota Hospital. Yebo. Ngisuka khona ngiyaya eSpring. Kephi? Library. I'm not a beggar, ma'am. Ubhuti bengimthembe la ukusigipha, I'm not asking. Manje bathi 100. Cela ukubuyisela. Ngawutsho ukuthi mina. Uzongibuyisela kanjani? Cela ukuthatha inamba yakho ngoba ngifoni yami akusazi. Hawu, kanjani manje ngibamba ifoni yakho la Cela ekhaya? ukuthatha inamba sisizokwenza iqiniso. Angisazi, ngiyazi kusatshenjwa iqiniso sokwenzeka. Hawu. Anginayo. Anginayo ngempela bu. Nginayo. Lokho ungaphatheki kabi. Oh, okay.